Bafethu, yazi kunesisho la ehlala sishiwo abantu. Mina into ehlala ekhulunywa abantu abadala ngiyakholelwa ukuthi uthi baqinisile ukuthi umuntu omdala mfethu akabaqamba amanga. Ongakuthi ekhaya ke wathi nje umuntu omdala unamanga kuthiwa uthethiswe kuthiwa wothi unamasphosiso. Kuyayifanela nje amanga namasphosiso. Usasho konke unamanga umuntu omdala mawuthi unamasphosiso. Kuthiwa ingane ayisho umuntu omdala unamanga. Ingane eyayithi umuntu omdala unamasphosiso. Usasho konke umuntu omdala unamanga ukuthi ukubize ngokuthi amasphosiso angikho ke lapha. Kodwa khona into eyishiwo abantu abadala esakhula nje ishiwo izulu maliguqubele yabona iweather mayiguqubele kuthiwa libafazi baduba inyama. Yazi kunombuzo mina ukuthi base baduba inyama nje kazi yathi sisele le nyama kazi yasala yadliwa uba. Ngoba phela umuntu mayiduba kuhle khona osala kuhle lo bafethu akungadlala ngathi mina sicela ukwazi ukuthi kule nyama eyadutshwa abafazi abantu besifazane angazi noma kakuhlatshiwe noma ekade ithengwe ebhusha mhlawumbe eyosiwa noma kokwenzakalani njengoba bayiduba ngicela nibuyele kumina ningazisa ukuthi bayiduba bagcinaphi ukuze nami ngidle leyo nyama phela sikwazi ukuthi mhlawumbe isakhona nje sahleli salindile leyo nyama ukuze sidle phela inyama phela ayitshaliwe ndawo bakithi sitsheleni ukuthi badubile basebenza njani ngendaba yayo leyo nyama. Siyafuna ukuyidla leyo nyama nje sazi ukuthi bayiduba abafazi inyama emva kokuyiduba yasishonaphi.